Sanibonani. Asinibingelele enhla nasezansi. Indlondlo yamanzi le ekhulumayo. Le video ngiyenza ngenhloso yokuzoxolisa. Ngeinkulumo ezike zaba khona la on social media regarding indaba ye-Kaizer Chiefs. Ngifuna ukuxolisa kakhulu kubalandeli beclub ngoba kwaziwa nje ukuthi i-Kaizer Chiefs nabalandeli abaningi futhi abayithandayo kakhulu. So bengasiyo inhloso yami ukuthi i-Chiefs mhlawumbe kube ngathi igama layo licekelele kaphansi eqinisweni. Mina angikaze ngihlose ukuthi mhlawumbe ngithi ngibhale izinto zayo i-Kaizer Chiefs. Futhi angikaze ngikhumbule ngithi ngiyakwenza lokho. Yebo ukudinwa, yebo ukuphatheka kabi, yebo ukuphoxeka bekukhona. Asazi ke noma mhlawumbe yikhona kube inhloso ngoba phela bethi inhliziyo yomuntu iyona eba nomthelo omkhulu kakhulu. So angikwazi ukuconfirma lokho noma ngisho lokho ngithi mina inhliziyo yami iyo eyenze lokho ke. Kodwa ke ngokukhala kwabalandeli ngibese ngithi nami angivele nje ngibeke umoya phansi ngiphinde ngiqonde futhi ukuthi phela indlela kanje iyohlezi inengqinamba, iyohlezi inokubi nokuhle. Kodwa ke mina ngisiyo umuntu onenhliziyo embi. Futhi angisiyo umuntu ongabamba inhliziyo ngaleyo ndlela leyo ke. Kodwa ke akusinhloso yami ukuthi abalandeli be-Kaizer Chiefs bephatheke kabi or mhlawumbe iluze. Although abanye benga-understand i-situation, yabo. Xolisa futhi nakuyi-management ye-Kaizer Chiefs, yabo. Abanye bathe ngifuna ukuduma nge-Chiefs nayo yonke lento leyo ke. Umsangano wonke lowo. Ngiyakwazi ngakwenza mina if management does not see the impact or if ngawubonanga umsebenzi wami, it's fine. Futhi ngiyakudlulisa lokho futhi ngiyaxolisela futhi nanokuthi nginilethele umsindo ongenasidingo. Ngoba sazi nje ukuthi Kaizer Chiefs ingamanye ama-club ahleleke kakhulu. So umsindo kanje usungenasidingo. Ngokwenza kwami kwale video ke kuzokwenza abaningi bethi shuthi i-management ingifonelile yathi angi-withdraw or whatsoever. There is no contact ekhona phakathi kwami nayo i-management and futhi lokhu nje kusuka kimi ngempela eqinisweni. Kusuka kumina ngempela ukuthi nje ngixolise. Futhi ukuxolisa kwami ke angifuni mhlawumbe ngiphinde ngixolise futhi nakubadlali because phela abadlali bebhola basemsebenzini bona. Umsebenzi wabo ukudlala bejabulisa abalandeli bese bebeyokudla eplatini, yabo. So I was not intend seseke singisi kodwa kade ngingahlosile ukuthi ngilimaza ama-career yabantu. Nami was just fighting for what is mine, yabo. But sengabona ukuthi kulimaza abantu abaningi kakhulu, yabo. Mina mhlawumbe ngcono ngoba ngiyi-one, but there are millions and millions of fans ebahlukumezayo lento le, yabo. And then okugcina le video angiyenzi mhlawumbe ngoba noma angifuni mhlawumbe ngicabanga mhlawumbe ukuthi ngiyanisaba, yabo. Sengibala wonke umuntu okhona ke, ngabe umlandeli, ngabe i-management, ngabe abadlali noma yini, cha angisaba umuntu nje. Lento nje ngiyenza futhi ngisho kusuke kujuleni kwami kwenhliziyo. And then akusasa futhi i-club if yenza kahle noma if yenza kabi, angifuni mhlawumbe kube negama lami phakathi. Angifuni mhlawumbe kuthiwe hayi yimi owenziwini because angiyisizi kuyimasha. Futhi angifuni uma isiluza kuthiwe yimi oseyivalile. Abanye baze bangibiza ngamathakathi. Khona lo mfana nje lo kuthiwa angazi uman A noma man B ongithukile. Futhi ke ngicabanga ukuthi leyo nto amele ixolise leyo nto angithukwa mina. Umuntu omhlophe umthuki ngoba umthuki usuke usumngcolisa, yabo. So angithukwa mina. Mina ngumuntu omhlophe mina. Ungena emanzini is proves ukuthi ngiclean because angiyiphasi into engcolile noma uthi anguphathi ngesandla sami ngisebenzisa amanzi kuphela. Nawe uyabona nje ukuthi hayi indoda yamanzi le.
So anguthi yona nje leyo engowe apology nje leyo ngoba ngithukile yabo. So angifuni ke mhlawumbe kube ngathi mhlawumbe like ngiyanesaba, cha nginesabi nje. Ngikwenza ngoba ngifuna nami ukususa nje into ezinkulu mopheke igama lami. Yeah, ilokho nje engifuna ukusho. Ngize ngahamba ngawuthenga nalijezi elisha yabo. Lisha kumina ke because I wanted like to really prove to myself ukuthi do I really ngiyayisusa ngempela lento leyo ubuhlungu obukhona enhlizweni yami yabo, ukuphoxa i-team engiyithandayo yabo. Ngiyabona nje khona ukwenza iVN ecela ukuthi icela ngixolele iChiefs ebusuku akalele akulaleki, akusiwa amanga lawo. It happened kimi many years back futhi hayi kayi-one ngingadli ngisho ukudla iChiefs umidliwe yabo. I think mhlawumbe kwakusekhona o-Telkom knockout ngaleso sikhathi leso. So ngiyayazi low pain and mina ke angihlosile ukuthi ngizwise abantu low pain leyo yabo. Abafuna uku-analyze le video ngendlela yabo bange-analyze okwabo lokho vele hlezi uzo-analyze, but sengithi mina njengenhlondo yamanzi ngithi cha ngicela ukuphume into kanje. Ngicela nje ukuba umlandeli njengawo wonke umuntu, makukhala kukhalwe, makujatshulwa kujatshulwe. Ilokho nje engikufisayo kuze kusasa kungazi ukukhonjwa mina futhi ngingazi ukucelwa mina ngoba nama ayikho into engingayenza yabo. So uxolisa nje, ngiyazi ukuthi most ye-management lapha kwi-Chiefs bangamapedi, so bakhuluma isipedi, naso isipedi ngiyasazi-ke. Ngithi mina in short nje ngibadla thuso yahaho okusho ukuthi ngiyaxolisa. Siyabonga.